Oh
Incwadi yesiKronike zesibili chapter 20 baba. Verse 3 fundeka kanje. uJehoshaphat wayeseshawa luvalo. uJehoshaphat wayeseshawa luvalo. Wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. Wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. Wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lakwaJuda. Wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lakwaJuda. uJehoshaphat wayeseshawa lovalo, wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. uJehoshaphat ushawa lovalo kungenxa yokuthi ama-Amori nesizwe sakwaMowabi sasihlela ukubahlasela. uJehoshaphat ke ukuhlasela kwabo kwase kumshayisa ngovalo. Ekushayeni kwakhe luvalo akangaphuma ukuyobahlasela naye, kodwa wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uNkulunkulu. Cela ukuphinde. uJehoshaphat impi yama-Amori ihlela ukuzohlasela. Jehoshaphat indoda yempi naye bazohlasela umuntu oyaziyo impi. uJehoshaphat akaphumi babusikhakhane eyolanda amasosha ukuyohlasela, kodwa uJehoshaphat ubhekisa ubuso bakhe ukumfuna uNkulunkulu. Cela uqhubeke sisi. Verse 4. Yes. uJuda wabuthana ukucela
ukusizwa kuJehova. uJuda wabuthana ukucela ukusizwa uJehova. uJehoshaphat yena ubhekisa amehlo akhe kubani? kuJehova. noJuda naye ubhekisa amehlo akhe ke manje ufuna usizo kubani? akalifuni kuJehoshaphat kodwa ufuna kuJehova. uJehoshaphat wayeyinkosi ngaleso sikhathi. abantu kufuze abe yibona abacela uJehoshaphat abanikeza amandla noma abasize. kodwa abantu noma uJuda uhamba uya kuJehova. into eyenza uJuda aye kuJehova is because ilida yabo iqale qala yayofuna uJehova. so abakwazi ke bona ukuphuma beyempini omaholayo eqale uJehova. indaba iza ngelida ukuthi ilida yethu ibheke so nathi sizobheka la osibona yabheke khona. ukuba uJehova noma ukuba uJehoshaphat uthe asiphumeni so attack bebezothatha ikhaya beyo attack. kodwa because uJehoshaphat wayeqonda ukuthi angikwazi ukuqala ekhaleni ngingaqalanga kumnikazi wekhaya okuJehova. khona ngifuna ukuyakhona. isizwe sama-Amori siyisizwe sinzima. kodwa into uJehoshaphat ayenzile iyona le enikeza iconcern ukuthi Jehoshaphat yinto loyisabayo because uyayazi into Jehoshaphat kumani uqala kuJehova. kanti uJehoshaphat ngathi wayekhona mhla uDavide ezoqala ukuyohlasela eZiklag. lithi izwi kaNkulunkulu iZiklag laseqhithini. uDavide wahamba waya kuNkulunkulu wayabuza ukuthi uNkulunkulu ngibalandele yini? awubazalwane ngoba akuzukusiza ukulandela babusikhakhana uthezolo singaqalanga sabuza uNkulunkulu na. uthi uDavide ngibalandele yini? ngiye yini eZiklag? uthi uJehova balandele Davide. usethi kuDavide before balandele ngicela ingubo yamahlombe. okusho ukuthi noJehoshaphat into yamenza waqala kuJehova wayefuna ipermit kuJehova ngoba akuzukusiza ukuphuma siyempini ipermit singenayo. akuzukusiza ukulwa engasipermitanga uJehova ngoba sizohluleka sesikhona ngoba asiqalanga kumnikazi wethu. asabuyele emuva sisi cela uqhubeke. uJuda wabuthana ucela ukusizwa kuJehova. yes baphuma emizini yonke yakwaJuda. yes bafika ukufuna uJehova. yes uJehoshaphat wema ebandleni lakwaJuda nelaseJerusalema endlini kaJehova. uJehoshaphat ke useyakwazi manje ukuma phambi kwendlu kaJuda naseJerusalema ngenxa yokuthi usayitholile ipermit mamudlulu. useqalile wayomtshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu namba abafuna ukuhlasela senze njani. cela uqhubeke sisi. Verse 6 wathi Jehova uNkulunkulu wababa wena awusiye uNkulunkulu ezulwini. cela uye verse 12. okay verse 12 uNkulunkulu wethu awuyukubahlulela na ngokuba asinamandla ebusweni balesi sixuku esisifikelayo ngesikhulu esisifikelayo. uNkulunkulu wethu asinamandla kulesi sixuku esisihlaselayo. ngifuna ukuyala khona esethi uJehova lephi akuyona yena. angazi ukuvesi bani lapho sisi ngoba isihloko sami silapho nje ukuthi lephi akuyona yena.
Ngiyacabanga uverse verse 16. yes verse 16 Verse 16. Verse 15. yes Wathi verse 15. yes Wathi izwani nina nonke bakwaJuda yes labakhileyo eJerusalem nawe Nkosi Jehoshaphat usho kanje kini uJehova uthi ningesabi ningaphela amandla ngenxa yalesixuku esikhulu ningesabi ningaphela amandla ngokuba impi ayisiye yenu ngekaNkulunkulu ingekaNkulunkulu cela sibhala ngeBhayibheli lethu nazizolo wenomizwa Jehova lempi abayibonayo akuyona yabo ingeka Jehova lempi abayibonayo akuyona yabo ingeka Jehova ukhona kuzokhuluma naye namhlanje ukuthi lempi obhekene nayo njengamanje ibhekene nayo impela kodwa akuyona yakho ingeka Jehova okwakho uhlala ulithi uJehova okwakho ubheka uJehova elwa impi ebhekene nawe kodwa futhi wena ungezukilwa izoliwa nguye akuzona zonke izimpi esibhekana nazo okungezethu akuzona zonke izimpi esidlula kuzo okumele sikhulekele kodwa ezinye izimpi sithi ukuthi uhlale phansi ubuke uJehova akuyona yakho yona ibhekene nawe kodwa akusikhona kwakho it's not your concern ukuyilwa it is uNkulunkulu onamandla okuyilwa ngithe maqala ngathi ihloko sendaba yami namhlanje sithi lempi obhekene nayo akuyona yakho omunye uyayibuza ngenza njani impilo ibhekene nami ethi uJehova ngayini lesi sikhathi samanje abajwayele ukuya ema-restaurant uma njengoba umavundla nje beshadile uma umavundla ezohamba nomama ba-order ukudla bese beyadla bese masebeqedile bese kulethwa ibhili umama naye uyiphethe imali nobaba uyiphethe imali uma sekufika ibhili ubaba abese ekhiphi imali nomama akhiphi imali abese ethi ubaba cha mama is on me lokho kusho ukuthi noma sidle sobabili kodwa ke le ayisakhothini isidinga ngiyaphinda base-restaurant abahamba ama-restaurant bazoyizwa into engishoyo hhayi abajulayo ngithi uthi sihambe sobabili ebese masekufuneka kukhokhe ibhili sidle sobabili si-ode sobabili ubiza futhi into ayithandayo abize kodwa ingxaki sekutheni masekukhokho ubani ozokhokha uthi-ke ubaba is on me kanjalo-ke nasempini uJehova uyayibukiphi ayibukiphi bese uma sekumele ulwe abesethi cha is on me ezinye izinto zifuna ukuthi noma uyibona ukuthi zifuna ukukhuluma ungakhulumi noma babona emsebenzini mamdlovu ukuthi bafuna uphendula ungaphenduli bekulwisa ingxaki usuyaqonda it's not on me it's on God namhlanje ngize nento ethi baba usikhakhana akukho kuwe kuleyo obhekene nayo it's on God ingxaki izoba sekuthenini ufuna ukungena
kanti uNkulunkulu seyihlolile iphutha ngakanani ngoba uNkulunkulu impu yayazi into uNkulunkulu abatshele yona uthi ngoba angifuni nani relax iyodwa into engizoyenza Jehoshaphat nizothatha abadumisi abahlobile ngobugcwele njengoba behlabelela nje osisi bengayithathi kancane inkonzo yami iyadingeka lapha uthi nizothatha abadumisi abahlobe ngobugcwele nibabeke ngaphambili mina ngizobe ngilwa impi abadumisi bazobe bedumisa bethi wena biswa nazi badumisa nje uJehova uyalwa uJehova ufuna ukuthi izitha zabo zifocus edumisweni kanti ngesikhathi zibabheka bedumisa bengaphethe ikhaya zizosuke ziyarelax bese ya-attack uJehova uma udumisa ungadumisela ukucula dumisela ukuqoqa Hallelujah. Idumisa akusiyona entertainment kodwa idumiso isikhaya uyabona amakudansa singathola moya sonke sichwechwe sonke kodwa mase sidumisa khona abangadumisi nje khona abayiqondayo indumiso ukuthi indumiso isho ukuthini indumiso ike awusidonga seJericho sanibona ithi uNkulunkulu bake badumisa basungeza iJericho belokhu bethe uyingcwele Jehova belokhu bethe uyingcwele besungeza ngayisikhombisa ithi uNkulunkulu bathi bedumisa sanibona lithi iBhayibheli zawito abangathomoyi abangakhwekhwi kodwa babehosha isikhali babedumisa isikhali Hallelujah. bese uthi mawuphuma ngomnyango uyiqonde indumiso ukuthi indumiso yini namhlanje uphuma une-understanding ukuthi bangidumisa khona izinto engiyiwisayo sisekuleli vesi uthi nizothatha abadumisi nibabeke ngaphambili bese masebedumisile mina ngizobe ngilwa impi ungayeke ukudumisa ukudumise nasenhluphekweni ukudumise umphathi wakhe engakuphethe kahle ukudumise bekureject ukudumise bekuthuka ukudumise omakhelwane bethu uzenza ngcono ukudumise sebephosta izinto ebusuku le bekubona uvuka udumisa bethi kanjani ngoba siphosile kwase kusho ukuthi baphostela umuntu abazalwane oyisikhali oyaziyo into ukuthi make engadumisa khona izinto eyiwayo Jesus. Hallelujah. ukukholwa kwethu angifisi kuncike kuma-entertainment ngifisa kuncike ekutheni sazi ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani abanye abantu bazi ukuthi uma ngithandazile nje kuphelile khona izinto engiyidinga ukuthandaza ukufika endaweni yomthandazo ngamgugu uguqe ngamadolo uthi uyathandaza kungaphumi ngisho igaba elilodwa kuvele kwehle inyembezi nje kuvele kwehle indumiso nje bese wena utshela ukuthi akusikhona kanti yikho uNkulunkulu uyibonile imphi ukuthi ayudingi kumthandazo le idinga indumiso never underestimate indumiso uthi uNkulunkulu uma senibabekile nansi into abayenzayo bathe sebedumisile lapho izitha zabo ngapha zashayana zodwa izitha zabo akusabonani ngathi hayi angithi uJehova angithi uJehova lolwayo anikaze nimbone ingadi eGibhithe ethi anothula mina ngizolwela uyabona masekulu uJehova abantu ababesabona noma sebeshana bodwa abantu ababesabona noma sebethukana bodwa abantu ababesabona noma sebenza izinto abazenza kubo bethi bazenza kuwe usuke sekulu uJehova lepho bhekene nayo angiyazi ingabe semshadweni ingabe sekhaya ingabe sesikoleni ingabe semsebenzini akuyona yakho ingeka Jehova sana siphakama sibonke
sikhaphane sodwa